ngithi hayi akusiyena. Bese ngitshela laba abangilandelayo ngithi hayi ake ningibhekisiseleni kahle, hayi akusiyena. Balandeleke nabo-ke. But mase bebonile babona ukuthi hayi akusiyena. Hayi kanjani? Hayi ngithi mina hayi akusiyena. Qale manje ubuwere nje yabo ucibheke wonke umuntu. Selimbiwe nje lethuna. Wethuna baqedile abasethuneni. Emakhaya kusetshenzwa ngesikhathi nenkonzo etendeni yasho. Kulandela umthetho wenkosi. Yeah. Hayi lobo were. Bese ngithi mina khona umfana ohlala ekhaya odakwayo nje oyisidakwazi yona sendaweni. Ngithi mina ngicela ningithatheleni yena nithi akayongibukela lo yamuntu. Yabo uma efike wambona lo mfana wathi uyena ngoba uyena ngempela. Yini bebesondele naye why ukhethelwe Sitawu? Cha uhlala ekhaya uyisihlobo nje sikude kodwa manje uyabo umuntu odakiwe ukuthiwa make wenza into esile kobe iyona ngoba uyisidakwa yenza leyo. Sabavela usedlile vele. Uvela udlile. Yeso udlile. Angisi ngifuna ukuprova manje abanye bathi hayi washa istroke kufanele abe nje. Yabo lelo phuzu lelo. Yes yeah. Afika umfana ethi nje sathatha hayi akusiyena. Ubaba nje omdala sanibekele emakhaya kuphi nakuphi lapha enikhona sanibekele sivela kwenhlangano Ithuleleni organization sibingele umduduzo ngamkhwanazi njengenjwayelo namhlanje kunosisi osivakashele ozochaza ukuthi usivakashele ngani nokuthi usithole kanjani nekuphi afisa ukuthi ke alekelwe khona uyena kozobe sechaza sawubona sisi. Yebo. Siyaphila njani? Ngiyaphila njani nina? Sikhona sisubane igama. Uzanele ngwakamkhize. Kephi ma? Ifamily lami lisesikhothi Hlathikulo kwaMkhize indawo. Yebo. Namhlanje ukathuleleni? Yebo namhlanje ngathuleleni. Usithola phi? Khona uMrs Shangi esitohoza naye sesihambisane naye njalo emasemsebenzini. So ngamxoxela udaba lami. Wasethi kuyinkinga enkulu. Wasethi ake ngixhumane nabangibazi nabakathuleleni. Ngathi mina yangibazi wathena angiguglishe bazovela bakathuleleni ke ngixhumane nabo. Ujwayele ukubalalela ngomsombuluko. Usethuleleni usesize abantu abaningi mhlambe nami ngangichushisa ukuthi ngenze njani kule nkinga enginayo. Ngaseke ngaguglisha ke ngabathola ke abakathuleleni ngambingelela ukuthi ke ngase ngabuza ukuthi ukephi waseyangichazela ngase ngafika ke njengoba ngifikile nje. Siyabonga masesibani Shangi. Miss Shangi. Shangi. Shangazi noma Shangi. Umlandeli Ethuleleni. Yebo uthi uyawulalela nje. Siyabonga nakuyena. Ngoba shothi naye ikhulu elihlaba phambili kodwa ngosizo unale number yethu siyabonga nje umusa wakhe naye futhi ubonga kuyena. Yebo. Ukhala ngani ke seswami? Yibi lenkinga le oze ngayo? Mina ngididekile nje angazi ukuthi kufanele ngenze njani kahle hle. Ngomhla ka-14 February kwashona ingane kadadewethu uNjabulo Meyiwa. uNjabulo Meyiwa ubehlala kubo eMoy River. Wahamba nje esemncane esekhona noma wakhe. Washona kuma wakhe waqhubeka wahlala khona. Mina bengine number yakhe uNjabulo bengixoxa naye kodwa ngingenayo inamba yabantu bakubo. Silokho sixoxa noNjabulo ke. Ngathi ngisaxoxa naye ngolunye usuku wathi ushaywa istroke. Sagcina lapho xoxa noma ngithi ngiyaxoxa naye angisamtholi. Anokwazi nokuba sibarakho. Ngiyazi kubo kodwa ngokuthi ngangila ngitohoza ngangakwazi ukuthi ngiye khona. Ihamba khathi singana nengane ehlala khona. Yahamba nje sawufunda mhlawumbe standard 3 yaze yaqeda yatohoza nje. Ningayihluphi nanokubona ingane le ekhona phela ingane. Cha ibifika vele ingane ekhaya. Okay. Ingane ibifika njalo ekhaya ifika ekhaya. But anikwazi kubo. Ngiyazi kubo kodwa mina bengayi kodwa ngiyazi kubo. Okay. Nabantu bakubo futhi ngiyabazi. All right, okay. Yebo ke. uNjabulo ngazama ke ukufuna ku Facebook ngaxhumana nomunye intombazane eyangasekhaya kodwa
ngashadela kubo kaNjabulo. Ngaxhumana-ke naye ngathola-ke samshaya okokuqala ngathi hayi ngizofika ngizombona. Ngempela safika sazombona uNjabulo. Samfica vele engakwazi ukukhuluma kahle. Kodwa ngabona ukuthi hayi angathi akukho right. Nimbone lapha ekhaya kubo kubo saya kubo. Alright. Sihamba nomfana kasisi wami. Ngase ngamtshela ukuthi akahambe kuphela kwenyanga aye ekhaya. Umalume mhlawumbe uzokafika amshisele noma impepho. Wavuma. Ngase ngathi akaye kadokotela ezothola nomjovo wamandla. Bahamba-ke baya kadokotela. Mina ngaleso sikhathi ngangisaya kubo ngisolanda impahla zami because ngase sengiye ekhaya. Okay. Mayefika-ke ngilibaseke laphayana udokotela azavale. Bese ayisimshiyela imali-ke ngithi-ke usuyoya-ke ngakusasa-ke udokotela uzobona ukuthi uzokwenzelani. Hayi sihlukane kanjalo-ke. Afike-ke ekhaya. Umalume-ke siphela inyanga umalume amshiseleke impepho-ke aphinda abuyeleke. Ngalo lelo sonto futhi aphinda ashaya i-stroke. Bangifonile bangitshela ukuthi ayisesimphendile bamhambise esibhedlela eklinikhi eMooi River. eMooi River mayefika udokotela kuthiwa wamdlulisela eMaritzburg. Maye efika-ke eMaritzburg-ke bamxilonga-ke kodwa ngomhla 14 bangifonile bangitshela ukuthi useshonile. Ngase ngathi mina okay-ke mina ngizofika kusasa. Hayi nangempela-ke ngingafiki bese bebuza ukuthi kuzokwenziwa njani uzongcwatshwelaphi. Bese ngithi mina angeke anginalwazi lalokho so ukhona ubhuti wami omdala naye ukhona vele kodwa uyayiphuzela kodwa ukhona uyena oshaya imithetho vele. Sengimtshelile ukuthi sekushoniwe hayi chaze ngibuze ukuthi uzongcwatshela phansi ubhuti hayi uzongcwatshela ekhaya ngoba vele ingane yasekhaya kubo vele abahlawulanga. Hayi kuvunyelane kanjalo ngifike-ke ngoLesine sihlale phansi-ke sixoxisane naye umfana kasisi lo ngihamba naye. Silinde ubhuti ukuthi ubhuti afike ezokhuluma sesihlangene. Ubhuti asuke-ke ekseni ngisuke athi usuke kuqala la mina ngiseMooi River ngila eThekwini ubhuti usekhaya. Uthi usuke kuqala uye eMooi River kodwa mina ngasuka kuqala ngazi ngayofika engakafiki. Shothi ubhuti wayilibalela-ke endaweni zakhe. Hayi ngisho-ke mina ukuthi ubhuti uthe uye ekhaya hayi bavumeke nabo-ke. Bese bethi-ke into ezokwenzeka athi umkhulu ubengamkhavanga wamkhohlwa ey'nganeni zakhe zonke ubemkhohliwe. Ngithi mina umkhulu usuhlale nengane isikhathi esidangaka ubungayikhavanga athi umkhulu ayingamkhohlwa. Athi umkhulu kodwa ngizoke ngizame umasingcwabisane lo ngidlala kuwona ukuthi ngeke akwazi ukungisiza. Umkhulu ozala bala ubaba nomama? Ozala ubaba walomfana. Okay. Hayi baxoxisane-ke umkhulu nomama. Hayi umkhulu abuye athi uthe umama u-2000 uzomsiza nje ngoba uyi-custom 2000. Ngaleso sikhathi khona nalabo abasebenzini la eTohoza khona umfana babefikile besazokuzwa. Mase sebehamba-ke besethi usisi ake siyokuzwa kahle mhlawumbe umkhulu useyididekele ngoba vele semdala mhlawumbe futhi uyiphuzele. Hayi sambe selapho-ke umama lo wamasingcwabisane masifika sive kakhulu usisi afika asho usisi athi hayi umkhulu ufikile la walikhuluma umama udaba kodwa umama uthe uzosiza uzomenzela kodwa u5000 not lo 2000 osho umkhulu. Hayi bese siyabuka nathi kodwa uthe umama ukuze aqale ukunyakaza kufuneka u2500. Okay. Akekho umkhulu nomkhulu vele nawe ukhalile ukuthi akanamali nami ngasho ukuthi anginamali kodwa into esoyenza ukuze lifihlekele lithambo ngicela sibambisaneni. Yeah. Bavuma sagcina sivumelane kanjalo. Ngafike ngawukhipha ku2500. Umama usisi osebenza wasenzela ireceipt watshela umama wathi umama ucela enyangeni eziwu2 zingapheli singawukhokhi lo 2500 osele.
Alright. Hayi kwasuka lapho-ke kwaqala-ke ngolesihlanu-ke bahamba-ke bayobheka ukuthi uyena ngempela yini. Kuhamba ubhuti wami nobaba omncane womfana onabo laba abasemsebenzini bayabaphelezela. Okay. Kahle kahle nami ngangizohamba kodwa ngashaya isimo sokuthi ekhaya akukho muntu kufanele ngiyovula ngilungise kuze kufike seku-right. Bahambe-ke hayi babuyeke ngomgqibelo phinde bahambe asebeyomlanda-ke manje bazomgeza babuyeke naye-ke. Gqibelo ntambama bayamgeza. Omunye ugogo owayomlanda utshela oseceleni kwakhe ukuthi eyi ngeke angikaze ngimlanda umuntu onjena la ekhaya futhi akekho akusiyena ngiyasola ukuthi akusiyena. Bese ethi-ke ugogo lo womfana athi hayi uyena cause ngoba washaya i-stroke futhi namakhaza. Babhunga bodwa njalo abasitsheli. Kuse ngakusasa-ke sekufanele kuqala inkonzo-ke manje. Babuye naye? Babuye naye bamgeza. Bebemazi vele? Mazi ukhulele kubo lo mntwana lo. Uhlale nje isikhathi eside kubo nogogo lo wami uyamazi uye lo othi hayi kodwa hayi ngeke onokusola. Ngakusasa-ke sekufanele kuqala inkonzo umbiwe umgodi. Bese-ke ngiyakubona laba abadala bathi ayi ngeke bekwazi ukuthi abona cause ngoba akekho right angazi bathi bemuthi kwangavaleka kahle. Bese ngithi mina ngisacela ukuthi-ke noma kube mina-ke ngedwa-ke ngimbonayo hayi bavumeke bethi hayi qoqa abanye abancane zingezi ingane ngoba zizokhala bese ngiyabaqoqa. Siye-ke basivulele siye qala usisi wami wamamncane ohlala kude nje kade amgcina vele abuye bese ngiyalandela mina ngimbone ngithi hayi akusiyena. Bese ngitshela laba abangilandelayo ngithi hayi ake ningibhekisiseleni kahle hayi akusiyena. Balandeleke nabo-ke but mase bebonile babona ukuthi hayi akusiyena. Hayi kanjani? Hayi ngithi mina akusiyena. Qale manje ubuwere nje yabo uqhubeke wonke umuntu. Selimbiwe nje lithuna. Ithuna baqedile abasethuneni emakhaya kusetshenzwa ngesikhathi nenkonzo endeni yasho. Kulandela umthetho wenkosi. Yeah. Hayi lobo were. Bese ngithi mina khona umfana ohlala ekhaya odakwayo nje oyisidakwazi yona sendaweni ngithi mina ngicela ningithatheleni yena nithi akayongibukela lo yamuntu. Yabo uma efike wambona lo mfana wathi uyena ngoba uyena ngempela. Yini besondele naye wayukhetha lesitawu? Cha uhlala ekhaya uyisihlobo nje sikude kodwa manje yabo umuntu odakiwe ukuthiwa make wenza into esile kobe iyona ngoba uyisidakwa yenza leyo. Oh nisaba vele usedlile vele. Uvele udlile. Yes udlile. Angisi ngifuna ukuprova manje abanye bathi hayi washaya i-stroke kufanele abe nje. Yabo lelo phuzu lelo. Yes yeah. Afika umfana ethi nje sathatha hayi akusiyena. Ubaba nje omdala mhlambe angazi oma 60s ayinama 60s unentshembe emhlophe inwele ezimhlophe umhlophe nje kwerekwere nje ngalazo sikwake la kuqahlehlelele lo yamuntu emnyama sucu. Oh maye igama lesikole sorry ngiyaxolisa siyaxolela ma. Yebo. Abafowethu nje umfowethu wale. Yebo. Yabo umuntu nje omdala ingane ka1990 angalo 60 bani lo yana mangapho 6 noma ama 70s. Yeah. Ayike. Bese ke siqala ke manje kuyakhalwa la ngaphaphama khona mina ngaphaphama sengithelwa ngamanzi sengiyimanzi te engathi kukhona into ethi uma ulibele ukukhala uzosizakala kanjani. Hayi nangempela ngihambe ngokukhumula ushintshe bese ngicela omunye ubhuti ngithi ngisacela ukuthi angihambise eMaritzburg asakana upetrol bese ngitshela oyisihlobo sami akungcwatshiwe njalo. Cha ngitshela oyisihlobo sami ukuthi hayi manje ngoba sekunenkinga kanje sekufanele siye eMaritzburg. Hayi
sisuke-ke sabeke eMaritzburg sibashiyile lana-ke. Basale beqala-ke inkonzo-ke. Eyani inkonzo manje? Inkonzo phela nje Phela selabani inkonzo? sekuyaculwa. Sekubona ukuthi akuyena o? Ngizothi phela sesiqala inkonzo ukuthi noma esefika inkonzo siqalile. Ngizosho kanjalo ngizothi nihamba nasesidumbu? cha, isidumbu lesi siyashiya sesitshelile umama wathi umama Mhlahlandlela uMasingcwabisane Yes. wathi uzothumela imoto izosilandela isidumbu kodwa izolishiya ibhokisi. Izolishiya? Izomthatha umuntu eshiya ibhokisi. Okay. Sithi thina izomshiya kanjani ibhokisi because lo muntu usehlalile ibhokisini abahambi nalo ibhokisi. Hayi. Sambeke endleleni siphinde sifonele laba base Maritzburg sithi sicela basibhekele umuntu okanje kanje. Lo wabamba ucingo wathi hayi ngizonibhekela ngizobuyela kunini. Isikhathi sesizofika nje khona asifonele. Athi ke hayi uyamthola lo muntu esimshoyo ukhona la. Emakhazeni? Hayi bese ke sehamba ke masifike emakhazeni bamvule. Sathi singakafiki nje kuyena sabona ubuso. Sathi nangu umuntu esize ngaye. Kwase kwaqala lapho ke nabo ke badideka ke nathi sadideka ke. Mase sekufanele sihambe. Basibuza ukuthi siliphethe yini ibhokisi. Sithi thina asiliphethe ibhokisi. Engathi umthetho wasesibhedlela umuntu akaphumi lingekho ibhokisi. Oh, usesibhedlela nje? Silapha emakhazeni lapho. Anti emoshwali abangcwabeni. Lapha emoshwali la sesimthola khona. Yes, yeah. Mase sekufanele sisithatha yena lo size ngaye. Sekufanele simthathe simfake emotweni. Ibhokisi alikho. Ubhuti osebenza khona noma sengimkhohliwe igama lakhe wakhipha u1500 wakhe wathenga ibhokisi wathi uzobeka ama receipt batshela isibhedlela. Hayi nangempela ke sesimthatha seyofaka emotweni imoto le yamasingcwabisane ayisenawo petrol. Oh. Siphinde sifonele umama wakhona athi umama hayi mina indleko zami bengibalela ukuthi izosuka la ithi isuke la ithi. Lokho sekungenzekile nama ngazi ukuthi sengenze njani. Kanti iphutha likabani ukuhamba nezidumbu? Uma ngabe esho njalo mama, iphutha likabani? Kusho ukuthi njengoba nami ngila ngoba ngingazi ngifuna ukucaciseleka ukuthi ngenzeke iphutha mhlambe laba bantu bakithi. Okay. Nasithatha nafaka upetrol manje futhi. uMetron wayekhona ngaleso sikhathi wasekhipha u500 wakhe. Mana mama nake ngilanga ukuthi lento esibhedlela ukuyifaka nje la sesemakhazeni. Sesisesibhedlela la moshwari. Isemoshwari. Imoshwari kabani ibhilonga kulo mama ongcwabelayo? No, ayibelongi kuyena engathi yena bathi uyasebenzisana nabo. Awunamakhaza lo. Umama ngathi akanawo amakhazi kodwa uyasebenzisana nabo. Into engayizo. Ukuthi ngizobuza abaqola balesibhedlela mase ufake uMetron uthe lebhedlela ukuthi uMetron uqhamukapi futhi manje la ngoba yabo mase la esasimbukela khona sekufanele siphume naye manje la safica kukhona uMetron nama security. Nisesibhedlela manje ngephi la? Sisese no daily esibhedlela. Maritzburg. Maritzburg. Emakhazeni akhona. Emakhazeni la abafike basikhombisa khona umuntu afika nje esese passage basivulela afese sambonela epassage sase siyaphuma sesizophumela la manje. Ukuthi nje ngizwa yabo akazi mina cha ngifuna ukubheka lento ukuthi angithi isibhedlela siyaqeda ngoku bese bamthatha abangcaba bamsemakhazeni abo whatever la usuke bembeke khona la khona isidumbu kufanele silande khona nabenikhiphe labenesekhaya. Yebo ilapho kakaze isidumbu lapha esasiyosithatha khona lapho uMetron noma usebenzisana nabo noma cha osebenza khona lapha eNotdale la sasikhona esamfica khona.
Okay, hayi lungile qhubeka ma. Samfica ekhona. Okay, ayisena petrol imoto. Ayisena petrol imoto, wakhipha u500 wakhe wathi akufaka upetrol. Yebo. Ayisahamba ekhaya ke. Mase sesisekhaya ke baphinde bayamkhipha ke sebemthathile lo asekho asemficanga. Indoda engaziwa le. Isiphindile emuva. Okay. Mase sesisekhaya ke bamkhiphe ke bamgezeke lokho kugeza. Seshaya isikhathi senkosi njalo. Sesidlulile sidala isikhathi somncwabo. Senizohlawula. Nabanye abantu basebengasekho vele kwase sekusele nje abantu abancane. Uyabona naney'dawo zami ziyayikho lo mngcwabo kwenzakala nje hamba nje sibungama. Mabemkhipha ke useyagezwa ke ngase ngihlela eceleni ngibuka into engayibona bathi maye bemphakamisa ingalo la wangangasa nganoma ngathi wasikeka noma kwakunjani kodwa nje kwakupetukile. So abanye bathi la emhlani kwangathi ukwejiwe, ugogo wathi neqakala kwangathi alikho iqakala. Ugogo wakhe lo owamthatha wamhambisa ekliniki. Ayaqedeke ke bese kuyiwa ke emathuneni bese kuyanqatshwa ke kuyaqedwa. Thina ngalesikhathi sihamba siyobheka isidumbu abasele ngalesikhathi bafonela ukuthi asisena imoto kapetrol yebo. Usethi usisi wami hayi nabakameyiwa ke manje kufanele bafake phela nabo cause ngoba bebengakafaki lutho ngoba ade kusho ukuthi kuzolekelelwana. Bese kuzwa ingane yalo baba lo ithi hayi ubaba ngeke ayenze lonto ubaba kanamali. Bese usisi wami hayi ingane angikhulumi nawe mina ngifuna ukukhuluma nabantu abadala wena ungena phe endabeni vele kusuke nje umsindo yeso. Manje qede ukuthi mase siqede uncwaba sebeyahamba abasavalelisi abasenzi lutho. Bese ekusuka umfana kaSisi athi awugogo mase senihamba kanjena seningasavalelisi kanti sekuxatshene yini. Bathi vele basukele ke bahambeke. Ngakusasa ke i-death certificate kwathiwa izokwenziwa ngomsombuluko cause kwakumgqibelo. Kwathiwa kovuka yoyenza ubhuti eScourt. Nangaze eScourt noma eSemoy River yini. Saningcwabile ngakho i-death certificate. Bhuti ke ngomsombuluko ke kwakufanele ngihambe ngesonto ngomsombuluko angisahamba i-death certificate ayikho kufanele ngiphathe emsebenzini. Nabanye ababekhona bafuna ama-photocopy. Incwadi zokwaveza emsebenzini. Angizwa? Incwadi phela zokuyoveza isikhathi semsebenzini besemngcwabeni. Hayi ngimfonela ubhuti ke athi nje ubhuti obani? ubaba omncane lo belokhu khanjwa naye ubaba omncane walengane. Athi lalela angisahlangani nendaba zamkhize angisahlangene ngeke ngiyenze ne-death certificate ziboneleni ukuthi nizokwenza kanjani. Yini senibangeni bani? Banga patrol nje? Sekubangwe lenkulumo le yokuthi abalekelele. Yebo. Sengilithela sengaze kube inkulumo esazi izini iphushele ukutheni ukuthi selithela mina ade ngingekho kuxatshana. Lolu daba siliqale nani kahle. Kufanele suliphethe futhi suliphethe kahle. Bathi nje angithi manje imina engilungisa lezi zinto. Usethi nje wena nje angikhuluma indaba yakho ngeke ngize ngisanenzela siboneleni ukuthi nenze njani. Hey. Ngithi mina ngizokwenza njani ke? Ngize ngibuyele emsebenzini death certificate angiyitholi. Kwaba u2 days angizangokhokhelwa. Nalabo abanye abangakhokhelwa. Sivuke ke ngomsombuluko. Siye kuthiwa umndeni nababonisayo bathi asiye esibhedlela sohlala phansi naso sixoxisane ke kubuzakala ukuthi kwenzakalani. Siqale police station sithole i-affidavit bese siyahamba ke. Mase sesifikile esibhedlela sifike silichaza udaba ubaba lo wayekhona leso sikhathi othi ubambele umphathi esibhedlela wayengekho abize naye abantu abakhona kuhlalwe phansi ke xoxwe ke sisho ke bese thi ubaba lo yathi angazi ukuthi kwenzakala kanjani kuphambane amagama abe mabili ngoba lo
owayefika ekuqaleni webhala uNjabulo Meyiwe nalo oyesibili esesimlandile webhala uNjabulo Meyiwe. Aphethe ngokuthi yena hayi akazi ukuthi kwenzakala kanjani, usazoke ahlale phansi nabasebenzi abheka abuze. Athi kodwa lo muntu enikhuluma ngaye unknown, washona last year. Wathi naye ifile yakhe namanje wayiphatha isandla, wathi naye ifile yakhe namanje isekhona ifile yakhe, akazi ukuthi kwenzakalani. Bese-ke sisho-ke abuza ukuthi obani ababezombona. Ngithi mina asho ubhuti ethi wayekhona kodwa ubaba omncane umfana wayengekho. Ubhuti uthi wabonwa wasola ukuthi akusiyena, wase ebiza ubaba omncane ukuthi ambhekele. Ubaba omncane uthi wathi esezobheka kwathiwa umuntu akabhekwa kabili, bathi kusho security. Wayesethi-ke umphathi okay ngoba le ndaba ifaka abantu abaningi, usazoke athathe bonke labo bantu sinqume usuku esizophinde sibuye ngalo. Wathi kodwa lento eyenzekile yake yenzeka ngeminye iminyaka. Sathi mase sibuza ukuthi pho nenza kanjani, wathi-ke yena wayengakasebenzi lana wezwa kushiwo. Sathi thina pho bathi balungisa kanjani lolu daba. Wathi yena-ke hayi kusho ukuthi lani ngafani ncamashi. Wathi kodwa-ke siphinde sibuyeke. Wasinikeza-ke date saphinde sabuya-ke. Mase sesibuya siphethe nomamncane ugogo lo owayethi bazomgeza bangabe sakwazi umgeza, bathi bazobagezela. Hayi hlale phansi-ke xoxwe-ke futhi. Tholakala ukuthi umphathi uyasho ukuthi vele uma nizobheka umuntu wenu inini ekufanele nibe nesiqiniseko sokuthi umuntu wenu ngempela yini. Cause ngoba uma kuthi inini aninaso isiqiniseko somuntu wenu liyenzeka iphutha, ngenzeka iphutha elinje. Okay ke sithi thina kusho ukuthi nalabo ababembheka ke abambona baba nephutha. Kodwa ke nayo into esesicela ukuyibuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi amagama abe afana, amagama nezibongo baphinde bazolala endaweni eyodwa na. Kanti idumbe ezindala nezidumbe ezintsha ziyahlanganiswa yini la. Hayi ukuthi mhlambe idumbe ezindala lihlala eceleni ezinye ihlala eceleni. Wathi yena akazi ukuthi kwenzeka kanjani. Agcina nje kukhulunyiwe, agcina ngokuthi lento le sathini lento le ngoba siyabona kusho ukuthi namaphoyisa kufanele angenelele because nathi sesixabene nabaka Meyiwe yabo bekufanele size naye akangababikho. Okay. Nagcina kuphele kanjalo. Sagcina nje sihlukene kanjalo. Wathi umphathi okay siyawadinga amaphoyisa seningabonani na ukuthi niqhubeka nenze njani. Oza kube manje haza. Sahlukana kanjalo. Okay. Ngathi mina ey'nganeni lezi ezasekhaya ey'lapha e-Escort ngathi zona ngoba ziseduze asihambe ziyovula ikhesi ongenani kuhlale sekwaziwa ukuthi kwenzeka into ekanje kanje. Manje zilokhu ziphikisana nomunye uthi angimthole omunye nomunye uthi angimthole omunye. Ngathi mina ngingakwazi ukuthi ngiyoyivula kodwa ngalesikhathi sebezothola ukuthi mhlawumbe ngizofuneka, uzothola ukuthi ngoba ngiyadohoza, uzothola ukuthi anginayo imali ngalolo suku abazongifuna ngalo, ngizogibela ngani. Okay. Ikuphi futhi sekusize ngakho? Mina ngifuna ukusizakala ukuthi mhlawumbe kulolu daba ngingenze njani ngoba mangithi ngiyabuza abanye ngikhuluma nabanye bathi abanye nesibhedlela saba nalo iphutha nathi saba nephutha kodwa esibhedlela bona qobo lwabo bafuna ukuvuma ukuthi nabo banephutha ukuthi amagama ayo2 bathi ayikazi bebikho lento ayikaze yenzeke esibhedlela leyo nto ukuthi amagama abe mabili. Okay. Manje angazi noma mhlambe mina ngiyovula icase noma mhlambe
nje angazi ngididekile selo ngadideka nje ngoba ekuhambeni kwesikhathi ngeke ngimbone nje lo muntu lo ngimbone nje engibuka kanje senayithola death certificate hey death certificate ke isiyenziwe isenena kodwa manje inkinga thina sinayo ikhona leka kumeyiwa laba abathi basafuna ukuhlanganisa bacela le death certificate yengane engaphilonga ngibona because ngane bilibhinga ekhakwaneni ingane yayibizwa isibongo sakameyiwa nabapha yona cha sibaphana nenzani angathi abazange bahlawule uthena ukuthi abazange behlawule uthe umshaya umthetho lo wakini ubhuti lo ushaya umthetho angithi wathi ingane njani ayibuze ncwadi ekhaya ngoba ibhilonga ekhaya vele yini ibhilonga ngoba yini ekhaya ngoba bahlawulana yes nibapha kanjani ukuthi ibize umeyo kusho ukuthi nabapha uma wakhe phela owayewenza nabapha for one phela nabapha ngoba anazanga manje ukuthi ingane ibizwe umeyo naze sakhona usesweni ukuthi ingane ibizwe umeyo angithi naze nayidedela nihambe yohlala khona ngizosho kanjalo mina ngoba nami ngangingekho usise ihlalele ekhaya ngizosho kanjalo banelungelo lokuthi bagoloze ne-certificate because sibiza bona i-certificate phela sibiza nini but ke asikho idingo kufanele nixabane la asikho isidingo ngoba nabayazazi nabo fana buwamithisa angakhipha ngishiya isente yabo asikho isidingo sokuthi baphinde futhi bona bazolwisa nina nibange into ngaphandle mawuthi kwase kuthukwana ka mhlawumbe uthi yena nimali asivele ekhaya nadla amantshonto mhlawumbe ungekho nole ngangingekho ngoba ubaba uthi akasakudingisho kwawena indaba kade ukhuluma kahle build up into ayaze wayisho wathi ke angihambe ngobopha isibhedlela ngizothola u70,000 ngiphinde ngiyobopha abasemsebenzini la dedokhoza khona angithi ke lokho esho ukuthi 55 awuzazi inkulumo ezakhulunywa ngale angizazi yabo ezibenza ukuthi basume bengasavalelisi kade befike bangqongqoza bakhuleke ekhaya befike yabo njengoba ngiyenza la manje qeda kuthola ikholi la yabo umama naye ucela usizo ngiya kule nkulumo le engisho le ukuthi asazi ingxabano zokumithisana ukuthi ingane nebaphile umama ubika ukuthi ihlobo sakhe somuntu esimama mama omdala uhlahlelwe ngocelemba umama omunye makhelwane umfana wamithisa ingane yangapha yabo yangondliwe ingane ngazi kwaba njani lento ithela abazali bengaxabene lo mama ngala ubiza lo thawuza lapha sizokhuluma uyafika lona sebekucelemba lo ngithi yabo uthi ahlele endlini wahlele endlini wathi ngicebe lo mngane ngocelemba lo ngithi yabo yini izinto ezenziwe izingane ngale ezibuya manje zizoba inenkinga omthela yasekhaya namanje udadewenu umithiso umfana wangamhlawula thatha ingane uyifaka esibongweni sabani sakuboka mfana akasekho udadewenu angithi asekho ingane ubaphile njengenduku phi baze bashaya ngisho isitifiketi sokuthi ingane ibize bona but ubhuti wakho uthini ingane iphilo ngapi ekhaya okay ngokwasemsamo nawo edlozi iphilo ekhaya but ngokahulumeni ingane iphilo ngangale la abantu ngeke baphucana nesentalo certificate lesana and lezo ifuna nizehlise nikhulume nabo makhona iperson edinga mhlawumbe ezodinga i-death certificate ukuya phambili ngoba whatever nifuna ukwenza nizosidinga mhlawumbe naso but nabo funeka nibambisane okay okwesibili iphutha likhona kunendawo zonke yinina enamba nohlonza isidumbu yabo anginayo experience zokungcwaba kodwa mseke ngahamba ikhawe empilo ngangisho lo muntu engithandana naye mina ngihamba ubheka isidumbu sakhe kuzoba umalume ngangekhona siyobheka isidumbu labo bantu anithumela abantu laphana abambe beqhubha imbuzo ukuthi bawo hlonza umuntu ngoba bazokwenza lembedo mehlona bayenzile ngoba phela thuhambane niyobona umuntu uma wona khona okusolayo yini yenza ukuthi uthule ungakhuluma usaba ngithi ufuna ukusho phela ukuthi yabo hayi dadewethu akuyena lo ngithi yabo kanti nithuna ukuthi nokwenzani elinye iphutha lelenziwa yabatena abathuma kuzoba iphutha lakhona ke kubangcwabe ukuthi banike isidumbu esirong but futhi again nomncwabo wenu awukho enhlelweni zabo zokuthi benivele nibakhokhela ngendlela angithi bese kwenziwani
basiza ngoba umkhulu umkhulu wakephi lo wakubuka baba noma kuka mama abuka baba lo uhamba sebhenguza ngeke nomndeni wakhe la ngithi laba ngcwabi nibaze ngomkhulu yebo ngifuna ukubheka konke lokho ukuthi nonke la akekho umuntu innocent la ngithi yabo nonke nephutha yabo yebo ubese nenzela ihenze umama ngo-5,000 ukuthi akwazi ukuthi ani-accommodate anincwabela ngithi yabo yebo henze njengoba esho ukuthi okwakhe inhle ukuthi kuzosuka upetrol lapha ilethe isidumbu ngayiheze iphinde isuke ibuyele yabo nakho sekwenzeka ibhidima hlenza phambana-ke idumbu nakhona futhi iphutha likhona lapho ngapha nabantu abasenze boshwala nabo bayaphuza kuyenzeka nje afike impela yabo vele akekho umuntu omnaka kakhulu ngale mafrijini ngale nakhona engimaziyo waseshona nami nganganje lapha labangani bami ubhiye ukhipha esidumbini itrainer ubhiye uyila ifriji lakhe la ngithi yabo ababeka la yabo esidlekele khona isidumbu beke yabo kunjalo ngoba egcineni ulo udriver wemoto yasemoshwari wafona wathi kodwa nomsizi wasemoshwari ubengekho esimeni right ngizokushoyo yabo okay khona ku-wrong ukuphuza emsebenzini but izimo ababhekana nazo because I never even heard one day ukuthi abafethu abasebenza emoshwari ke kube nesikhathi ukuthi banjuzwe i-counseling angikaze nguzwa sikazi mhlawumbe lezi nkampani ezinkulu lezi ehamba nohulumeni mhlawumbe ukuthi ngenza ukuthi abasebenzi babo angithi yabo wena uma ubona umuntu eshayiswe imoto yabo nje uphazamiseka nje yabo uzofika ekhaya yebo mina khona abanye engizwana nabo ngibabuza ukuthi bafethu njengoba thina nje masemngcwabeni sidinga amanzi kabi enhla komuzi lapha no5 nomswana ngithi yabo nanikeza kangaka bathi hey asigesi thina ngithi yabo angithi yabona manje ukuthi nathi ukulimala kwengqondo angithi yabo silimele nje sabantu abamnyama engqondweni because sazi inkolo ukuthi umoya ubona isidumbu ufuneke yabo but labantu laba basebenza umsebenzi wabo idumbu nje bayithinta zonke insuku bathi hey shuthi singageza phela kuphela amanzi ngaphela umswana wembuzi ngafimbuzi yabo so angithi yabona abantu abamnyama labo engikhuluma ngapha abantu abamnyama lapha yabo ukuthi thina ngala sazi ukuthi hayi siyakhetha yabo so ke nezinto abayibonayo babona abantu abashiye lapha abantu abagenciwe abantu abanganamakhanda ngithi yabo leyo nto iyabalimaza emngqondweni but njengoba ngisho ngithi asiyazi ukuthi banani process banikwe i-counseling enye ngaze mhlawumbe ngithatha isibindi ngithi yabo washaya ngithi yabo ngoba naye zama mhlawumbe ukuthi lento emphazamisile mhlawumbe akwazi ukuthi afisane nayo because siyafika sofuna idumbu zethu emzimbeni ihlobo zethu la ngithi yabo masebenza iphutha likanje ngoba akekho umuntu ongathi esile enza iphutha ngamasibomu manje kukhona umuntu ophila human being it's about to make an error anytime not on purpose level okunye ke futhi lokho ngisho ukuthi nakhona abanephutha isesibhedlela ke nangapha futhi uziphatha metro ngithi yabo ukuthi kwakubhalwa amagama amabili afanayo idumbu ezo2 kwalokho nje kukodwa ngithi yabo futhi nakhona uzoqamba amanga be80 akwenziwe ukuthi bekhona amagama abantu abafanayo mina ngiduze imkhonazi sibaningi ngiduze imkhonazi nawo nje wangithi bunabo bizo bakho akusho ukuthi akaze bashona mhlawumbe abantu abafanayo amagama mhlawumbe besendaweni but ukuthi mhlawumbe akaze aqondane nokuthi kube khona amagama abantu abafanayo but kuyaxoxa ukuthi kulokhu yiphutha elenziwe yibona lokuthi babhala amathikithi awu2 abantu abangafani baze balifake esidumbini sazi ukuthi si-unknown sesinonyaka wonke ehlele emoshwari because phela kuno inspector lapho bayahamba becheck idumba ngithi yabo ukuthi okay sibani seready ukuzothathwa ngithi yabo hayina bafike namhlanje ngithi yabo laba sefuneka bahlizwe udokotela laba osebabonile udokotela laba sebeready ukuthi bengaphuma nonke nje nonke la leli bhodoleni ngithi yabo nonke akhona amaphutha but ke sekuthi nifunaneke nibone ukuthi yabo kwenziwa yabo nipholisana kanjani ngoba akekho wenza iphutha ngenhloso ngoba njengoba ngize la mina nje abantu bengifonela bengibuza ukuthi sengile yini ngiyo report amaphoyisa atheni yabo nje angithi ile nto ukuthi thina ndle mnyama njengamanje noma kwenzakaleni sifuna ukuthi ubani sombamba ngomqala angithi yabo wena nje bonga ukuthi nabakini nedlozi nawo mfana makuthi nikhona emadlozini wathi nikhona uNkulunkulu wakwazi umfana ukuthi angene kuwena ukuthi uforce ukuthi dodadweni cha ngicela ukumbona mina ngithi yawo ngoba nanze nqaba umuntu orong ile into engisho ube isibalo nesokuthi akwazi la umfana ukuthi angcwabeke kwalungiseka ngithi yabo
so ukuthi bafuna ukulwa manje ukuthi ufuna kuvula yabo sekuyenga leya ngithi yabo okay nabo kunebane right yabo yalokho but ke after that what because phela lemncabeni umfana nemtholile ngithi ulele kahle ekhaya lokho engakusho ngathi egcineni simtholile umuntu akafanele simncwabe bavula icala vele bani icala njengoba ngisho ukuthi nonke la nephutha nonke nabathumela abantu abarongo lapha bafike bavuma isidumbu ongasona ngoba lesidumbu sathi ngeke siphume emoshwali sesofika ekhaya safika ekhaya basigeza bona ngithi nje basothi akuboshwe nje basakhezwa yibona isidumbu sakhezwa yibona sebethi haya singabona ababoshwa nganike bona ngaphela basibona isidumbu basiyeka ilokho nesiswami ngingasho ukuthi mhlambe kuma intentions now as a family ngisanivimba kona phatha ukubonisana ngithi yabo I hope ukuthi nabo mhlambe bangayilalela inkulumo esikhulumayo nabo mhlambe come into their senses ukuthi hayi ngempela la ake sizame ukuthi sithole i-amicable solution la ngale ukuthi ufuna kube khona somthwesa yabo umthwalo qinisile ilokho nje ma ngoba nami ngagcina sengishilo vele ukuthi kusho ukuthi sonke sihlangene la sinephutha yes and again nawe I think you will need ukuthi abantu abazokulula ngokwengqondo ukuthi uyambona ukuthi ubona bona umfana ngibona umkhulu lo mubi lo uma phuma ebhengoza uzofuneka umkhulu manje nizame ukubonisana naye yabo ngoba phela egcineni baphethe i-death certificate ingane kasesweni inganeni yabo ngoba yikho into bangisho ukuthi phela nawo omkhulu mhlawumbe babe bathuka la yabona senithuka ngamagama izinja lezami mithisa la ingane zethu yangithi yabo zangondla seyifuna uzoshaya imithetho la ekhaya thothi senisifaca ngempela senifana nemalazi manje la ekhaya bayanikwazi nokukhuluma senihleni nisifice kanje yakithi yabo ukuthi wona lo mncwaba usaphele ngani isigoduka kanti yabo sethi nomuntu kodwa besiyabi ngeke ngasho ukuthi siyabi la ekhaya ngiyakwazi ukuthithwa kanjalo kuba komuntu manje nemncabeni ngiyakwazi yangithi kusho ukuthi sinento efanele siyenze ukuthi siye kameyiwe lapho kwabomfana soxoxisana nabo ukuze sithole i-death certificate inkinga yilana ke songena kanjani hayi la ngeke banithathazele ngemali asimaniqhama ngaphandle yabo njengoba ngithi bayeka wena zama wena because ubukwi negotiation nabo ukuthi ama arrangement e-funeral yengane yenu ubungekho futhi kuqatshwana bejojwa ngale mkhonto bejojwa ngayo le eziyabenza ukuthi ngempela bengasavalelisa ngithi yabo awunacala wena awuthukanga umuntu yabo so ufuna ukuzothola konakelephi because besikade sikhulume savumelana sahamba ukuthi isidumba satholakala ngaphuma ngahamba mina ekhaya angikwazi okwasala kwenzeka futhi I was not even part of it yabo yes mhlawumbe baphela ngenzeka ushwela osuphezulu yabo kodwa ke ngicabanga ukuthi manje nemoya mhlawumbe siphansi manje masiya khona ngeke yini bafike besho ukuthi besizohlasela phela ngeke uzohlasela bona kuya ukuthi njengoba ngisho ukuthi niya kanjani baba naye yabo nisemakhaya ngithi semakhaya khona nezinduna lapha baselokishini ke angithi khona nezinduna emakhaya ethu cha nabantu abangakuphelezela nothi niyohlasela abasonto kulo muzi bayasonto ngithi yabona ngena njengomfundisi wabo ubike kumfundisi umfundisi asikwenzeka into kanje siphatheke kabi njengoba mncane wengane ngiyafisa ukuthi nobaba ngikhuluma nobaba manje ngiyasaba ukuthi ngivele ngiye ngoba ngempela ngazi konakala lapha uzomcela umfundisi eze yabo hayi ngiyezwa ungezi nabantu laba bona ukuthi nangu nomuntu wangithuka ngithi yabo makuthi babathuka sazi yabo zama nje wena right abantu abangakuphezulu laba right aba neutral niyobona umfundisi uzomcela nizoyikhuluma le ndaba okay hayi ngizwa kahle hayi la ngizwa angazi masekululeke kahle noma hayi ila ngizwa kahle impela ke nathi bese ngafika manje kukude nsidlala ke eScourt awule eScourt emakhazeni le hayi yabona ngizwa kahle nje ngizothatha usuku la ngicela etohweni ngithatha usuku ngiyekhaya ngifike ngikhulume lodaba bese ngiyasho ukuthi kumanje socela ukuthi sihlanganeni sihambe sika Meyiwe ngicela bazosiphelezela nami anginankinga manje nemfundisi kwamina ngangithinta ngikhulume nomfundisi okay hayi ngiyacuthiseka ngiyabonga kakhulu siyabonga ma ngiyabonga
Siyabonga abalali emakhaya. Ngicabanga senizwile inkulumo athi ikhuluma namhlanje. Kuningi-ke okuvela kuyona, but mhlampe nawe ekhaya kokuthintayo ngoba le ndaba zezifo bafethu zokushonelwa kuyinto ukufa esisakusaba ngithi yabo, but kufuneka njengamanje sisakwazi ukuthi siyikhanselishe, sazi ukuthi ukufa vele kuphila nathi. Kungahlali njalo uma kukhona isifo esivele sifuna sibe traumatize ngithi yabo, akusadluleki ekufeni siphazamisekile yabo. And again-ke ukubuya nakubantu abasha, iy'nqumo esizenzayo ey'mpilweni zethu asikhule njengamanje ukuthi iy'mpilo esizenzayo zinga-affect ama-families if singasekho thina. Ungabe umfana uyamithisa emzini abantu, noma uyintombazane uyajola uzale ingane nomfana wokuthi, but into eneniyenzayo bhekani phela ama-families enu awa-affecteki ngey'nqumo zenzayo, because kusasa cishe sekwenza ngisho ingxabano emndenini lokho, njengoba kade nizwa namhlanje ukuthi sekwenzakaleni kule mndeni. Kade ngikhuluma nje ngalokho kuthiwa nakumama ugenciwe, akekho uthi ushonile umama ngamanxeba okugenca, egenca umuntu wesimame i-GBV. But-ke ngoba umuntu wesimame, uthi umuntu wesimame siyazi ukuthi ayizokunaka e-South Africa, kodwa kuthiwa mhlawumbe indoda ungabe siyazi ukuthi iyakhulu nje becela usizo nathi kuthina ukuthi pity because bakude bakhombele mfethu ngako-Greytown, but noma sinawo amandla okala be-Greytown, asinazo iy'nsiza zokuthi kwathweleni sikwazi ukuthi sifinyele kubantu noma kuthiwa siyafisa. But nje nabo ngibanike i-advice kufuneka bayenze, balandele icala labo zalikwazi ukuthi icala aboshe umuntu. Ayikho umuntu obeletha icembe lahle lomunye umuntu. Nawe sezingathemba ukuthi nizosizakala. Hayi, ngiyathemba ukuthi sizosizakala uma ngizohambisa ngale ndlela omchazela ngayo. Siyabonga kakhulu sizosizakala, hayi ngizonithinta futhi. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga usizo lwenu, ngiyabonga. Ubonga nakumama phela lo bama bani? Mamshange. Bonga nakumamshange. Bonga kuyena mamshange. Hayi ngizofike ngibonge. Okay, hayi. Siyabonga ma. Okay, hayi ngiyabonga kakhulu.